Hawu ngitshela uzukungiqhathani pho. Uzoqhatholeki mama hasha hasha. Hawu ngajabula ngihamba ngiqhatha ngisuka ngani. Ngingakusiza uzungangiqhathi. Ngempela ungangiqhathi nje. Okungasebenza impela kumapholo impela ukuthi uzosebenza ubona ngani nami lesikhwece sami ukuthi kuyalunga kisi. Kulungile ku kwalunga ngathatha khona. Ngempela ngathatha khona. Letha usungangiqhathi. Hawu webantu wakumbaphi wena? Angiyatshela nami khona le ngayakho. Inyanga empili kusekesiswini kuyo. Kusebenza. Kusebenza. Kuzokwenza lento engiyifunayo. Uzoyenza. We mantu kaze ngilethelwe yini? Mase ke sidlulile lezo nyanga embi usiyavuselela ke. Futhi futhi. Yabona ke mngani. Thatha isidumo sesi-teaspoon. Uyakha ngaso mase usupholisile leli sojana. Fake phakathi. Bese ulinda ukuthi ukuphola kungapholi kungashisi. Kube kahle. Uzohlanzani kanti manje? Cha makudle kushisa phela ngingabuya nokubuya. Hawu, dole ngingamdonsa ngekhanda phela ngimshisele nale. Uzomdonsa nganitshelwa yini nami okwami ngiyadonsa mangithi nje kolobhe kuze kuyophuma ngale yayazi indlela kwami ukuthi inkulu kanjani. Ngiyayazi. Uhlaba ngedolobheka. Kuze kuyophuma phansi. Kuze kuyophuma ngale kubuye kufaka upolish ubheka kuze kuyophuma ngale. Usho ukuthi inkosi uMapholoba noma ngahamba nje ngizobuya phakathi kwamabili. Uz awu amaphakathi kwamabili kwani? Ngisho ngazulala ubuye ngakusasa. Othi nje uzothula nje athi nje. Ngingene ngapha kusiyasa. Yebo ke. Ungaboni nje. Wayishiya ngifanele lento ntawe. Uzomthatha. Ungasibona ukuthi sifanelene kanjani? Kwahle wena isiphambano. Mase kuthi umoyizela ukuthi angiphele mina insini. Kwahle wena mngani. Ngifuna uMapholoba ezwe mina. Ngimdonse ngekhala siyela siyakhona nangithi le siyele. We mamdlaloza. Hey. Kana ba wakhupha. Hayi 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 hayi. Naku madoda uNkulunkulu naku uzolingeka. Liyeza babidokwe. Ningilindele idokwe leli. Eh? Hayi hlamabhelebhele. Hayi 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 hayi. Ufazo ivila kanje lo hambe nwebeka nje nwebeka ngathi inomfi. Oqala ngiyanondla ngiyasebenza ngisebenzela nina la. Ngiyanondla namaphupha ami. Niyangami etoilet nini. Nini walindele namahewu lawo? Uleli igoqo leli. Yabona uLeyla ndlule zini igoqo. Ngiyabona baba. Hayi hayi hayi. Noma kumele ngiqashe umuntu ezolungisa igoqo. Ngihambe ngiyibambele imbiza mina lapha. Ngoba ngiyabona ngathi ahlule ngempela. Cha baba kulungile lokho. Hayi mamdlalo sana. Hayi hayi. Hayi into ukugalela futhi hey. Hayi. Wena nkosikazi hayi. Idokwe lakho impela hayi. Ulibambile ngempela namhlanje. Usho njalo baba. Hayi ulibambile hayi hayi. Hayi kodwa ngichaza mamdlalo semani. Hayi la. Ebhodweni. Hayi. Ngisho sebhodweni nje impela sekudleni impela nje. Angiphathi mazongiphela ubhontshisi lo onsundu lo. Hayi ngisho ukuthi hayi. Umkampela la ebhodweni impela hayi. Muhle impela kakhulu. Nala emayeweni. Manje mamdlalo se njoba nami ngibona ngisesebhizi la. Eish madoda hayi la mayewu mamdlalo sayingeke. Angiphinde. Ayavuma. Hayi ngani ngalo ngiyile. Galela baba. Hayi lawa namhla ngathi amnandi kakhulu. Adlulele. Adlulele. Ngihlezi ngiwaphuza emhlini hayi lawa. Hayi. Engathi impela uqopha umlando la. Angisoze ngawakhohlwa lawa. Amnandi. Hayi hayi hayi. Ehlala esiphundu kimi. Gijimela emva komgogodla la. Uthi ayaphike emveni kwalapha ngazi yena. Nami ngifuna ukuqhubeka nomsebenzi wami la. Angazi mhlawumbe lapha exhibeni eyimbiza mhlawumbe akukho kusho kubekile eziko. Cha baba bengilungisa nje kona okwamaphalishana phela. Okay, hayi ngiyezwa mamdlalo sayi. Cha baba kulungile ake sihambe. Mamdlalo sewami. Mamdlalo sewami. Ila lingishisile ilanga. Nayi washing ngifuna kuyowasha. Awu ngiyeza. Nangu eliphelile kushisa iwashing nakuleli viki kushisa iwashing. Phela hayi ngolami umdlalo. Uyangaza ngihlali newashing. Hayi ngolami umdlalo. Awuyongwashela lethatha indishi. Kodwa mamdlalo se. Ngizokwenza nje wonke okushiwo mamdlalo sewami. Wenze vele ngifuna ukwenza. Manyanda wami. Hawa, uzongithatha phela le ndlela manyanda. Phela ulako lwani manyanda. Akukholakala washing engingazwani nayo. Inkosi yami. Ayihlanzeke le washing ngifuna ihlanzekile. Belethu madoda akithi awuhula ngama lo. Unkosikazi ngabe kwenze njani phela? Namhlanje naku le iwalensi yami. Hayi anginamsebenzi ke mina newayilensi. Oh. Hayi. Hayi. Awu dama mdlalo sami hawu nkosanani sigqoka sami selanga. Eish, sami. Phuma ngendlela. Ngiyabuya mamdlalo sewa. Ehhe kulungile impela baba. Awu yebo madoda nivuka njani? Ah kuyaphileka. Hayi nje ngihamba bambe lezi ngutshana nje lezi zimbalwa. Hayi yaqhamuka nabonduna hayi lutho. Hawu. Thinta thinta amateki lensizwa. Hawu indoda. Ngiphe nayo. Usayiwashela kwizingqabulela zayo. Imithetho lena yakonduna lena ifuna ukulandelelwa kakhulu. Nembuzo ethile. Hayi. Abantwana thetha amacala njalo amacala angabusile. Ngalokho oshikashikashika awuzojoba ngimbuqa ngithi washa amateki. Ingubo lapha nakuqhayi lapha uqhayile unkosikazi phela. Usewunkosikazi. Waphenduka bafana. Phela lo muntu usuke nendlela. Yini washika. Unenkinga khona. Ikhona. Kodwa kuyabikwa manje. Kodwa ke ngoba sinensizwe yazamakhathakhatha la. Njoba sihamba siyinsizwa madoda, asikhulumeni le ndaba. Hey, sizeke impela lo lensizwa funeke siyisize. Hey, wayisho le ndaba. Yazi Siyashama. Sewelezi ingubo ngizozidla. Babuye bengasiniki kahle imithi. Sanibonani makhosikazi. Yebo baba. Ngibuka njani kodwa? Siyaphila singezwa. Hayi siyavuka nje nathi kungathini. Hey makhosikazi abafowethu, bengizocela ukuthi ningibhele izimpa izingubo ezesele. Yebo sezomile ngizobuya ngizoyilanda ba. Safuna ukuphuthumisa le washing lena ngiyoneka lapha kahle kahle. Hayi sokuphosela amehlo. Hayi buye makoti kaMgabadeli. Yebo. UMgabadeli uphi? Usaphumile nabanye obaba. Oh, hayi ngiyabona. Eh. Phela ukumtshela phela ukuthi hawu, ake kusize phela ngelinye ilanga. Ungalokhu egqila agqilazana nawe nje wedwa nje. Yebo. Kanti basuke bethini mabethi izandla ziyagezana. Yebo. Hawu. Ungabi isimba sakhe nje. Hawu. Ekezwe ngixoxoxela. Hlezi ubhensile nje. Hayi. Hayi, ngizomtshela ngizomtshela. Siyabasiza nje. Asikhathazeki ndawo, asinankinga. Yebo, awazi wajabula uMamdlalosi. Hawu nje phela uyathandwa nje, kanti ngangimthandelana. Hawu ngake ngibe uye kodwa. Ake ngithi ukugoba amadoda. Hayi, wena ubeletha umntwana. Hayi, kodwa awukhale nami ngizongikhalela. Ngiyayibona indaba. Angani ngifuna indoda ingena lapha endlini. Indoda, indoda. Endlini kaMapholoba. Endlini kaMapholoba. Mapholoba lo engimaziyo nola kodwa emfuleni. Kwase kwenzakalani? Bheka umfazi kaMapholoba endodeni ingena emnyango. Awuzombhedela wena. Angizishaya izandla ngamandla. Kodwa lo mfazana kaMapholoba kade ngambona ukuthi isikhephe. Ngibone sephayiza kangaka. Impela azi amathumba ami namanje asabanda. Usa engabe sathini kanje uMapholoba sekwazi ukuthola amawashi. Nje futhi wamenza. Angiyazi nokuyazi le ndoda ngiyawudla nephepha futhi ngamapholoba. Uthi ubungaboni kodwa uMapholoba. Akuyi uMapholoba, uMapholoba mfishanyana phela. Uchakiwe nabantu laba bokuhamba sebafika kuthiwa bayayiqotha bo. Usho kanje hayi kuthiwa bayayiqotha. Futhi usawudla nephepha angazi lowentaka ngoba ngasilutho nje ngezemithi ngizwa ngendaba. Kuzwa mina lokho. Usho kanje? Ngaphiwa idlozi impela lazithonga. Usho umdlalosi phenduka imbhede manje. Hayi, khohla uye. Hayi kahle. Uzobona phela. Hayi, awuthi qoqa. Kukhona. Ngena. Hawu. Usubuka washa njalo? Awu sengibuya khona mngani. Oh. Oh blanket ibona benze njani? We, ngisabashiye khona lapha ngizaze emfuleni. Ngoba bona sebomile bona sengikuyolanda bona loba ngisalethe nje izimpahla ezincane lezi. Ngithe ngibe lapha na ucingweni lapha na zosha umoya zome. Oh. Hey nelanga liyashisa mamdlalose. Hayi. Oh uyalizwela bodadila ngathi umhlobo. Kodwa ngahlala ngakuphi nje? Ungabheka nje khona la. Oh, eish useke. Oh, sawubona Khumalo futhi. Awu uyaya kuMapholoba mfowethu. Awu uyaphila. Awu siyaphila mfoka mkhulu njani? Kwakuhle lokho ngiyaphila namntaka. Ah sibonge Pholoba mfowethu. Hey. Kwayintokozo ukuvakashelwa uwe namhlanje. Cha nami ngithi ake ngidlule nje ekhaya ngingasale sengidlula ngendlela ngihambelana ekudeni. Ha kunjalo mfowethu. Njengomakhelwane ngithi ake ngidlule ngibone uMapholoba mfowethu bese ngiqhubekele uhambe nade ngilihamba. Eh. Hawu. Cha baba, msani lokhu nithembele imbiza zikulindile ngala. Hayi. Hayi ngiyezwa mamdlalosi, hayi mamdlalosi wami akhuleka imbiza hayi. Ubala lolo. Hawu. Eh uzophe ngempela mina ngikhathele ngiyafa yazi Mapholoba ngikhathele. Hawu ngiyazi akufanele mngami akufanele hawu hawu mamdlalosi wami khululeka ngikhona mina ngumsizi wakho mina. Yebo baba. Hawu mina ngifana njengobani ngifana njengo Eva kuwena. Hawu hamba ke Pholoba wami. Eh. angikubone. Uchazele ngodaba lolu lwasenduneni ukuthi hayi sahamba kahle. Hayi sahamba kahle kakhulu. Okuhle phela yikho lokho. Hayi. Alithola nodaba lolo lenkomo. Hawu sabe sesiqhubeka nokunye ke okwakufanele kwenzeke khona enduneni. Ngiyabona. Kwakufanele insizwa aphalaze lapha. Zonke. Hawu sabe sesiphalaza ngase ngikhala ngawe mngani wami ukuthi hawu Mapholoba akazi lutho ngalezi ndaba madoda. Hayi ngathi kodwa ke soke sithi ngithi kuyibhunga lenendaba nebandla. Ya. Uthi hayi kufanele ulwazi lolu daba lokuthi sekuke kwane izinto ezinje ziphalazela zona izinto lezi. Uqinisile impela mngani wami. Kodwa manje njengoba ngingasebenzi ngisuke nje ngiyigeqe nje. Njengoba ngiyimbabala nje ngiyigeqe nje. Ngizodlala mase ngiphalazile. Uyazi mawuqeda ukuphalaza ukuthi kumele kube khona okungenayo la emlonyeni. Hayi lokho cishe kobe kuhlelekile. Kuhlelekile. Hayi. Kodwa le ndaba yakho mina ngizwisisi kahle Mgabadeli. Angizwisisi impela nje nakancane nje. Phalaza. Hayi Mapholoba. Ungavaleleki izinto ube ngaphandle sigcine izinto endaweni ungabibikho njengakho lokho kade sikwenza. Kunjalo impela yebo uqinisile. Ubone kudinga kakhulu. Manje bathi kuphalazelwani vele. Lezi zinto nje ezenzekayo esigodini uyabona lelo thunzi nje limnyama ngathi bekuzanywa ukukhishwa lona. Bengithi uzozama nje sizame khona namhlanje ukuya khona kodwa ke ngoba ngiyeza ukuthi indoda asiboni ngasolinye nami nayo. Sengoye ngifike ke kilibandla ngikuthula udaba. Mina mangifuna ukuphalaza wemgabadeli ngiyoyela mina umuntu wesintu ngiyoyifunela mina lowo mgawulo loyo. Ngiphalazeleke ngiyikline mina. Uyibona leyo ndawo? Hayi ngizwa kahle. Angabe ngithatha yonke imithi engingayazi iqhamukaphi ngizoyifaka kwami umlomo. Besikwenza ngesigodi Mapholoba cha ke mawubeka ngiyezwa nami. Hayi hayi hayi. Ukuthi ngeke ngingathandi mngani wami ukuthi uvaleleke ngaphandle entweni esizenzayo. Kodwa nje ake sibambelana ake nje ngisazoke ngidlulise lapha naye kumakazinhle onjengomamdlalose ngoba phela akumele ngenze nje izinto engazi kumele azi ukuthi yena sekunje manje. Bese ngizwa ukuthi uthini yena. Zingameqi nje indaba. Oh usazotshela umamdlalose. Kunjalo mfowethu. Hayi. Akukubi. Yebo mfowethu. Bengithi angikuxoxele nje lolu daba Mapholoba. Nanokubona phela mngani wami. Ha kuyinto enkulu ayigcina nenini kodwa. Awu sekufanele phela ukuthi ngiyotshela nebandla. Hey na namathunzi ayewukela hayi. Mapholoba ngiyotshela lona ibandla. Ngejolo ukuthi ngalolu daba kanjani kodwa usale kahle Mapholoba ukufokuka konakele. Hayi alikho bayixabene phela. Phela ukuthenwa lokhu kuyingozi enkulu kabi ngoba lapho sekufaka uhulumeni phakathi. Hayi ubeqinisile ngoba phela uzokwandisa labantu abayizigebengu. Yebo. Sephaphara zakho. Hawu kodwa mina ngibona iphaphalaza, hayi ngibona iphaphalaza. Ibandla cha webandla hayi. Yebo. Sengibuyele lapha benengithuma khona. Kulensizwa. Hayi kunjalo Mgabadeli. Hayi lensizwa iyaliphika lolu daba engifikena nalo. Iyagichitha impela ithi cha. Angeke yona iphumelele kulokho. Akaphuthume. Simbone ibandla. Simbone nombandla. Akuye kufa. Simbone sonke. Maye ngavumi phela uzawutalajwa. Uzawutalajwa nje. Hawu phela ngabe wakhula nabafana, ngabe wakhula nabafana. Ehhe wena Mapholoba. Sihamba ngodaba lapha esilithunywe induna. Kahle kahle njengoba sike sathuma umgabadeli. Ngikhumbula. Sathi umgabadeli ngoba umuntu enizwanayo naye akakazokuchazela lolu daba. Hayi nakho kumgabadeli ebuye ethi hayi uyanqaba uthi wena ngeke ukhona ukuphumelela. Sesithi kasiphume siyibandla futhi sizokucela Mapholoba ukuba siyakhona lapha manje siyokwenza lokho. Kunjalo kunjalo kunjalo. Kunjalo. Beka umkhokha esigodini. Yeah. Ah ngiyezwa wena undaba. Njengomgabadeli kudladla lena nimthumile. Ambekele udaba uthi hayi. Angihambisana lokuphalaza lokhu. Akantshelanga ngani mabefika lapha kunina esuka la kumina. Engizohamba phambili kukho nje njengamanje. Kukodwa abantu amapholoba ukusho ukuthi thina besingalindele imibuzo kuwe masifika njengamanje. Thina sizokulanda manje siyokwenza lokhu osikuthunyiwe esigodini ngoba uzosithelela isinyama. Sekuyimpi phela leyo ntombi. Yimpi. Yimpi impela. Ikhandwa uwe. Ikhandwa uwe. Khona libandla. Mapholoba sihamba nawe. Ngasempela ngomdlalo osemadoda ngomdlalo. Ningamlimazi. Uzothi Sambe. Sengizinto ngaphandle kwakhe ngazi. Kwahleni madoda. Kwahleni madoda. Kwahleni madoda. Hayi. Hayi, hayi madoda. Hayi. Hayi. Bheke phezulu utshani. Awuqeda ukuminya ngothi izinto zami awaphume amabhadi. Uthi awaphume amabhadi. Awaphume amabhadi. Ukusalela. Ekusalela. Uyakuba unyoko ungahlangani nento. Awaphume amabhadi, asalela. Hey, uphile ngilandela. Awusachitha mapholoba. Ah, amabhadi kuyela ivela khona. Kunebhadi. Ah. Awuya ngesikhathi sakho. Awu madoda. Hey, ngathi bengikhipha inyongo, inyongo ibisigcwele. Isiningi he. Ibisiningi kakhulu. Eish, ngaqala wavuleka nomqondo. Ah, inkinga hayi lutho bekuyisinyama nje into ephuma enduneni wena. Wena Sompisi kahle kahle nathi besingazelele lutho. Hayi nayo induna isisinika kwasho ukuthi indoda ekhaliphile. Sathatha sonke samukela sathi hey ayukazi wakhuluma Mampume. Cha ngiyezwa impela nomzimba wami impela nje hayi. Uzizwa unjani kodwa? Uzizwa impela nje hayi ngiphila impela manje ngumqima impela. Hayi yona induna ithishilo yathi lentelezi esinika yona. Uqaqa. Uqaqa amabhande wonke amalunga. Eh, khona kusuka. Hayi khona kusuka ngani nomthwala dula. Hayi manje ngoza umzimba wami asulula le ndlela nje. Hawu sibonga. Le ngwazi uyiyo ngalezi inkathi lezi. Awu ngiyabonga mawusizakala Mapholoba. Awu kodwa phela kwethu webona kanjani njengomntwana wami. Hawu Kabadeli. Ngeke madoda. Hayi. Cha, hayi umzimba wami uxega nje. Ngathi ngeke ngiyophumula. Phumula. Ayinigazi. Mapholoba. Ngoba madlanga. Mapholoba phumula. Singathi phela kusekho madoda. Mina ngangayiboni le ndaba. Wathi akake ngiphalaze. Kodwa ukunqaba ukusuka ekhaya. Ubelwa lapha engidile khona ke ngajuluka. Usungangiqathi. Hawu werado. Wakumbapi wena. Ungangithi nami khona le ngaya. Lento uyibona ngawakha. Yebo. Lamamdlalosi. Lamamdlalosi. Oh, alo mfana. Lento uyibona ngawakha. Yebo. Mamdlalosi. Awu. Uzophi manje leli? Hayi. Mamdlalosi. Oh. Akukhulu baba. We Mamdlalosi. Baba. Hawu. Baze ngimemeze kube kaNkulungwane ngimemeza nje. Uhleli. Uhleli. Cha bengingale exhibeni. Ubanjwe yini exhibeni? Hawu. Imoto ibhajiwe usodakeni eh? Pholoba kwenze njani? Wasoloko Mapholoba ungibrush sleeve lana. Hey, Mapholoba okunuka. Awusangibona. Usena Mapholoba wami. Awusangibona, ngithatha kanjani ngithatha kanje? Awuzama ukuhamba ngenyawo eqondile. Inyawo ngathi igwembile, eh? Awuyiqoqa. Yini manje wahla amagalane nje baba yini ngempela? Amagalane okwenzani? Amagalane okunuka. Ngidlize ini? Bangidlize ini? Ngaye ngadliswa naphambilini, eh? Imhlolo yami. Kahle kulokhu uthi into engayitholi kahle. Awungitshela, okokuqala nje, khona into engayitholi kahle. Lesigqoko lesigaba asigqoko lesi. Lesi. Isikabagqolisi sikuthuvu benja. Angisazi mina baba bengifike nawe. Lesi gqolo esiye ngiyasazi ke mina isigqolisi sikakhumalo noma sikanjomani umhlongo isigqolisi. Hawu baba pho bezofuna ziyafa ngiyazi banazo bobabili shuthi bayazi la endlini bobabili shuthi bahlezi bengena la endlini bangekho. Eh? Hawu baba. Thanganyana lokhu ngifica uhleli nokhumalo la. Uhleli nje uhleli nje lapha. Hey kona kuza ngishaya ngempama mani. Hawu nangibuza ngishaya kwenze njani baba? Hey uqala wagcina kudala na ungiboni kahle. Oh ngisakuba ngikhupha nengubo la. Ngihamba ngihamba washa ingubo hamba ngokwashela ingubo ngisiza abantu ngiyakusiza. Ngiyabuya yabona ukhumalo obe nomhlongo phela ke. Uthi unjomani unjomani ke ukunuka amnandaba. Unjomani wakho hayi wami. Shone lakho nje wena ungalicabanga into kwalula. Angithi phela ngihambisana nendaba yesiginci lethu makazi. Oh unhle. Ayikho into kakhulu. Ngithi akusena ndaba inyakaza abantu. Uma unganyakazi nje kakhulu. Yeah, action. Hawu we mamba. Yebo baba. Batavela ngapha nkosikazi. Kodwa uzobuthi umbiza nangeponi lakho nje umbiza ngesimomondiya ngayo yonke into. And Mama ke Yebo. Mamdlalo. Cut.